Sanibonani. Assalamu alaikum. Ukuthula kube kini. Abantu abaningi bangibuza ukuthi kungani amaSulumane noma ama-Muslims uma ngabe ethandaza asebenzisa isiphongo aye ngobuso phansi. Sikuthathaphi lokho? Ngihlale ngisho ngithi yonke into esiyenzayo siyithatha embhalweni. Ngishilo ngathi iQuran ngeke ngisayisebenzisa ngoba angithi nithi amakoporosho. Nithi understand mangikhuluma isi-Arab. Kulungile. Into enza ukuthi sikhulume isi-Arab ukuthi sifuna abantu bazi ukuthi siyazi ukuthi iQuran emhlabeni yafika ngolimi lwesi-Arab. And lolo limi lolo silifundile yingakho sine-sure ukuthi iQuran yiyo ngempela isambulo sokugcina okuyiso esisemthethweni abahluleke ukusimosha ngoba zonke izambulo bayimosha. Lalela-ke, ngikunikeza ubufakazi ngizokunikeza nje indawo ezintathu eBhayibhelini ezibonisa ukuthi kungani thina mangabe sithandaza siye ngobuso phansi. Okay? Incwadi yokuqala engiyivulile uExodus 34. uExodus 34 lalela-ke. Uverse 8. uMose washesha wakhothamela emhlabathini wakhuleka. Angithi uzwile, wakhothamela emhlabathini wenze njani? Wakhuleka. uMose loyo. Okay? Lalela ukuthi ukhule kuthini. Wathi Nkosi, uma ngifumene umusa emehlweni akho, inkosi mayihambe iphakathi kwethu ngokuba bangabantu abantamo lukhuni, usithethelele ububi bethu nokona kwethu, usithabathe sibe yifa lakho. uMose loyo, right? Incwadi yesibili engiyivulile incwadi kaJoshua 5. Incwadi kaJoshua 5 iverse 14. Ewubufakazi ukuthi kungani amaSulumane mayekhuleka aye phansi ngobuso, awe ngobuso, ayoshaya phansi ngesiphongo. Ubufakazi lobo. Eyesibili uJoshua 5 iverse 14. Yathi cha, ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova. uJoshua wayesewa ngobuso emhlabathini wakhuleka. Wayesewa ngobuso emhlabathini wakhuleka. Wathi kuyo, ithini inkosi yami encekwini yayo na? Incwadi yesibili leyo. Incwadi yesithathu, incwadi kaMateyu 26 iverse 39. Mateyu 26 verse 39. Waqhubeka ingcosana wawa ngobuso bakhe wakhuleka. Wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi ngokuba ngithanda mina kodwa njengokuba uthanda wena. Nazi-ke indawo ezintathu ezibufakazi ukuthi kungani amaSulumane noma ama-Muslims mayekhuleka awe ngobuso. Cabanga ukuthi impendulo ke nina-ke eningibuzile senizitholile. Ngiyabonga kakhulu.